Ngiyabingelela ama-donation, ngiyabingelela abathandi bendlamlenze. Lo nibingelela umaqonye ngakhulumile isimunyo sasenquthu umthombo uphuza amajongo somlomo omnandi sinowathi inhlamba amasokisha yashala intamo zakoti uNtombizi makhela umkhanya zamkhanyisa uzithe zababhemza imkungile usohla lwebhunga elimabhade empangela inhlala igezile ubusuku nemini inkosi ayiqedwa. Bafowethu ngizokhuluma la nabalandeli bakhuzana. Bafowethu ngizozama ukuthi nje ngisheshise inkulumo yami. Bafowethu i-professionalism ibalulekile bafowethu thina nje njengama-donation kuyaziwa bafowethu ukuthi when it comes to professionalism, when it comes to ukuphusha into, when it comes to ukwenza into masithi siyayenza futhi siyayenzisisa yabona. Wenganza ukuthi kunalo mkhuba eseniuqala ukuthi nigxeke umsebenzi wakho uzana. Bafowethu ngizonitshela mina into eyodwa. Uma ngabe kukhona into mhlambe enziwa ukhuzani wena ongayithandi mfowethu mhlambe ongahambisani nayo, awuzama ukuxhumana nezinduna yabona, awuzama ukuxhumana nabantu abasondelene nokhuzani. Mawuthi wena uyacommunicate nokhuzani, khuluma naye phela ukhuzani yabona, umtshele mfowethu cha ngiyakhala ngokuthi ngomsebenzi wakho yabona. Awuzame mfowethu mhlawumbe ukulungisa lapha nalapha yabona. Professionalism leyo hayi ukuthi nizonela ukhuzani izwe la yabona. Anginilawuli nganza kwethu angiyona induna ngomlandeli njengani bafowethu siyalingana sonke yabona, siyalingana sonke singabalandeli yabona. So nje bafowethu leso niyenze nje iyeke nje ngazi ngizogcina ngisebenzisa amanye amagama bese kuthiwa ngihlaza. So nje nganza ukuthi ngicela nje iyeke lento eniyenzayo. Uma ubona ukuthi ke ukhuzana asakwenzela mfowethu ngendlela wena othanda ngayo, zo3 izinto ongazenza. Zama ukuxhumana nezinduna, okay, zikudlulisele imessage yakho. Mawuthi uyaxhumana nokhuzani qhubeka phela uxhumane naye yabo. Mawuthi niyafonelana mfowethu ukhulume naye umtshayela yabona. Okwesithathu, uma ubona ukuthi ukhuzani sawenzele lento eyadala ukuthi wena umlandeli, iyeka phela mfowethu. Ningezuza usibangela umsindlane nokunithi nina hayi ukhuzani this keyboard kanjani cha. Uma ungasithandi wena lesi style mfowethu xhumana nezinduna zikudlulisele lo message yakho. Ningezi la ku social media nizonika ukhuzani lokunithi ukhuzani yayi mina ngomlandeli wendlamlenze oqina kanjani kodwa ukuthi hayi gede man, hawu gede nje indaba yeni bafowethu ayinikhule man, ayinhlaniphi bafowethu. Professionalism ibalulekile yabona, ibalulekile. Bese kuba khona lo mfolo to uMax, anginendaba noma engathini wemfowethu iyenyanyisa nje lento yakho. Mina ngizokutshela nje mfowethu, bengahlala bengakutshela umuntu ngizokutshela mina iyenyanyisa nje lento yakho. Wena wazi kahle amhlophe angithi wena wawuthi kade ufonelwe indlamlenze wena niyakhuluma nendlamlenze. Kulungileke phela ngoba niyakhuluma ngithi wena ke mfowethu uma unokunganeliseki ngomsebenzi wakhe khuluma naye phela efonini. Angithi niyaxhumana nokhuzani, khuluma naye efonini mfowethu. Ungeze uzosibangela umsindo la lokho nithi indlamlenze this keyboard kanjani izosibhedela nje lapho mfowethu. Iyeke nje leyo nto yabona. Asizuzwa abantu uzwe umuntu ethi yena umlandeli wendlamlenze kodwa asisimbone nje umcimbi nowodwa. Asisimbone ifaka umfaniswana, asisimbone mhlawumbe kuthiwa kunimbi ithi ngokona. Hayi bafowethu musani usifundekela, musanje usifundekela uMax. Lokho akusebenza inkaba yami. Angikulawuli mfowethu, umdala ngihlonipha kodwa lokho akusebenza mfowethu. Akukwazi ukuthi ungafika la ku TikTok ube wazi kahle amhlophe ukuthi kunebandla vele hlezi ligadile ukuthi ukhuzani wenzani. Kunebandla hlezi ligadile ukuthi umuntu othi ulandela ukhuzani wenzani. Bazothatha leyo nto beyisebenzisa ngithi mfowethu lokho akusebenzi nje mfowethu. Angitshela into oyenza kodwa lokho akusebenzi nje mfowethu. Yenyanyisa nje lento yenza, yenyanyisa kakhulu futhi. Akahlahle yini umsebenzi walento ekuthiwa zinduna ekakhuzani? Yini umsebenzi walozo zinto lezo? Njoba seyiqhamuka nje nokunyanya kuphela nje. Zinyanya umuntu olwizimpi kakhuzani. Zinyanya uMax Makanya. Umuntu oshaye zonke izitha ekakhuzani zahlehla. Umuntu okuyena otrenda kakhulu njengamanje ngokunqoba izimpi zendlamlenze. Sekuqhamuka abantu abayibiza ngeinduna zikakhuzani sebethi bayanginyanya. Unginyanya kanjani mina ngibe ngilwizimpi kakhuzani nginezitha ebekwe ekakhuzani eyingaka? Izitha ebekwe ekakhuzani eseyizonda mina manje.
ngoba ngilwela igama lika Khuzani. Sekuqhamuka nina nizothi niyanginyanya, nicabanga ukuthi ukunyanywa yini mhlambe kuzongishintsha ukwenza lento engiyenzayo. Ngilwe kakhulu mina. Izitha kaKhuzani zonke manje zilwa nami. Ngilwa izimpi mina zikaKhuzani. Mina ngithuka abathuka uKhuzani. Ngitalabha abatalabha uKhuzani. Ngilwa nabantu abacekela umsebenzi kaKhuzani phansi. Ngilwa nabo day in and day out. Nithuli nibumba imlomo nina anisho lutho. Asikaze sinibone nenza ama-post nithi ninyanya osiqiniseko. Asikaze lama post anjena nje. Asikaze siwabone enyanya izitha ekaKhuzani.